adlulele ezwini lesithathu mama ebheka indodana baba umfundisi uTC Ngubo eMashiwasi cela simzameni ngezandla ezinkulu egameni lika Jesu. Hayibo induna le induna njalo le induna ishayela izandla induna. Angeke ngithathe iminute mina ngeke ngithathe iminute mina ngizalwa ijaji induna iphinde ngezandla bazalwane eMashiwasi. Hallelujah. Hallelujah. Angibonge baba ngibingelele umphathi wama FCI wonke umfundisi wethu ubaba uMalunga ngizithobe kakhulu kuye kanye nomama executive committee akhona phakathi wethu abafundisi bebonke basekhaya nabasivakashele kuleli khaya nabazalwane bonke ama-asha ilaba abacindezela inkinobho abadumisi siyabingelela egameni likaKristu Jesu. Bengithi ngibingelela egameni likaKristu Jesu inkosi nomsizi. Hallelujah. Umsindo owenziwa amaqhexwa engathi ungadlulwa ukuvuma kwabazalwane uma bebingelelwa egameni likaKristu Jesu. Ngoba uJesu wade lokwakho ukuphila wasifela thina siyizoni. Awu amen. Angibonge kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Ngizofunda izwi elitholakala kuJohn chapter 19 u26 no27. Ngiboneke uRabe ephethe ibhuku ngase ngizama ukutholela ibhuku na. Hallelujah. Ngoba izinto ziyashintsha kwaphathwa ama-iPads awaphathi ngoba eyabe sikopela ke. Hallelujah. Kwafika ama-laptop ayesapheqeza hayi sekuphathwa amabhuku ke manje siyawaphatha futhi nawo ke asizona into zokudlala ngeke sisale thina. Hallelujah. Ngobonga ngani Hekos Ingena lutho Ngobonga ngani Moya kaNkulunkulu ukusebenza ngendlela. Ngiyabonga Rabi. Ngiyabonga Rabi. Lezi ngoma ezu2 engizihubile lapha zizwakala kahle bazalwane.
futhi ngiyabona bese ngifuna ukusukuma makabonga uJesu. Sithi sobonga ngani singena lutho. Sizibeka singena lutho. Kodwa iBhayibheli lithi akathi ogulayo leli ke lesibili cha ngixaba into yodwa kodwa bongisiza ke abaziyo kuthiwa waluswa mhlambe olunye ulimi uyotoliwa kolunye usuku makabonga uJesu. Ngizocela ukufunda lencwadi bazalwane. John 19 verse 26 kuya ku 27 nefundeka kanje. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina, "Mame, bheka indodana yakho." Wayesethi kumfundi, "Bheka unyoko." Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Nkosi yomusa mayibusise ukufundwa kwezwi lenkosi sithi amen. Ake ngiqalela abazalwane indaba yami ukuba bekuya ngokwami bengathi amazwi ayisikhombisa akungabi yinto yephasika kuphela, ngoba indlela okwenzeka ngayo makuyiPassover kukhomba ukuthi amazwi ayisikhombisa siyashumayela ngawo makuyiphasika, sigcume sisukume emva kwaloko siwakhohle soze siwabone ngephasika elizayo. Now uma umoya kaNkulunkulu uwaveza kumina, uwaveza foundation yekholwa makabonga uJesu. Kule hlangano engikuyona kune document ebizwa ngebasic document, okusho ukuthi uma uyilunga lalo hlangano uphoqelekile lokuthi uyazi le basic document makabonga uJesu. Kanjalo ngisho udlala ibhola bayazi abadlali ukuthi kunezinto okuthiwa ibasic, ukutreba ukuphasa kuyibasic yani yomdlalo webhola makabonga uJesu. Kanjalo namazwi ayisikhombisa ayibasic yekholwa. Awu amen. Ngoba awukwazi ukuba yikholwa elingathetheleli. Hallelujah. 2 awukwazi ukuba yikholwa elingakwazi ukubona uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Hayi makabonga uJesu ophilayo. 3 awukwazi ukuba yikholwa elingenalo uthando. Hallelujah. Angifuni ukuqhubeka ngoba khona abasazongena. Kodwa lezi zinto ezu3 ushilo isikhulumi sokuqala sathi baba bathethelele. Yilento efuneka kuwena umzalwane ukuthi uthethelele. Wakhuluma wesibili wathi uze ube nami embusweni wakho. Makabonga uJesu ophilayo. Kodwa ngaphambi kokuthi asho njalo uqale wa recognize uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Hallelujah. Now into lena esidingayo thina singamakholwa. Awu amen. Ukuze sikwazi ukuthi sihambe kahle endleleni yethu yokukholwa, nanga ama principles noma nanga ama basics okukholwa. Makabonga uJesu ophilayo. Now kuleli verse noma kulama verse amabili esiwafundayo
uJesu usesiphambanweni, uJesu usebuhlungwini obukhulu. Bashilo abangandulele, ushayiwe walinyazwa, makabonga uJesu. Kodwa phezulu kunjalo uthi mebheka phansi, haleluya, ubona laba abathandayo, makabonga uJesu. Mawuya lapha makubo uyayithola lento iprofitho uDavide ethi wathi ephakanyisiwe ephezulu kodwa waba nomusa kwabaphansi. Haleluya. Nawu sithola uJesu sebemphakamisile. Yebo bona babethi bayamlahla noma babethi bambulala, babengazi ukuthi baphakamisa umuntu ofanele vese ukuthi aphakanyiswe. Athi umhlabeleli liphakanyisiwe. Awumakabonga uJesu ophilayo. Nawu uma uJesu khona eshayiwe esebuhlungwini, mebheka phansi ubona abathandayo, usethi ke noma ngabe ngisebuhlungwini mina kodwa angikwazi ukubashiya benje. Hayi bangizwa abazalwane, angikwazi ukushiya abengibathandayo ngazange ngize ngenza ukuthi bahlangane babhekane. Haleluya. Ukhombisa uthando phezulu ukuthi esebuhlungwini kodwa ukhombisa uthando olumangalisayo. Uyafakazela ke umbhalo, uyawuthola nalapha kuDeuteronomy chapter 31, makabonga uJesu lapho uJoshua esezothatha intambo kuMose. Uthi ke uNkulunkulu hamba nalabantu, izizwe uNkulunkulu zonke ozohlangana nazo uzozinikela kuwena. Uthi uNkulunkulu ngeke aze akushiye, ngeke aze akulibala. Awubangizwa abazalwane. Naw kusho ukuthi uJesu uma selapha ngathi mina ufakazela lwambhalo ukuthi noma ngabe senginje kodwa ngisoze nganishiya, ngisoze ngalibala. Hayi abazalwane, sinoNkulunkulu osithandayo, sinoNkulunkulu ongasikhohlwa. Noma ngabe izimo zinjani akukho ongashintsha uthanda nalongathi. Haleluya. uJesu uyasithanda, usithandile, futhi akukho ongasehlukanisa nothando lakhe. Ngabe ugula noma uphofu noma incindezelo, yini engasehlukanisa nothando lukaNkulunkulu na? uNkulunkulu uyasithanda. Kuthi leli verse leli angilihlukanise mhlambe ke igaba ezintathu bazalwane. Ngithi 1 iveza lona uthando. Haleluya. Iveza uthando lukaNkulunkulu, bese iveza futhi ukututshwa, ngizoyisho kahle, ukututshwa kwenyama, ngoba liyafuneka ikholwa elituba inyama yayo. Bangizwa abazalwane, izinhlungu uKristu Jesu ayekuzona ukube kwakuyini umzalwane onaka izinhlungu wayizokhohlwa laba baphansi. Awusezwana abazalwane, kodwa ngenxa yokuthi wayeya njalo emkhulekweni ukuze atube inyama, ngoba mawuyituba inyama ngisho inhlungu singaba khona zebesazwakala abazalwane. Makabonga uJesu ophilayo. Uma inyama yakho uhlala ngokuyituba, uhlala ngokuthi ukhulisa umoya, uthandaza kuNkulunkulu, ukuzila nokudla nokuba zingafiki inhlungu kodwa uyakwazi ukuyisuppressa, ingabe uzotholakala ukuthi ugula uthi uyaphila, ngoba yini? Inyama isakulawula. Yebo inkinga umzalwane olawulwa inyama, uyinkinga umzalwane olawulwa inyama. Ukuba uJesu inyama yakhe ilawu ngendlela eselinyazwe ngakhona, wengeke saba nandaba namuntu. Awusezwana abazalwane, kodwa ngoba uKristu Jesu wazi ukuthi inyama kufanele ibe namandla ngaphezu komoya, nabo beshayiwe umoya usume. Haleluya, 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 haleluya. Mame bheka indodana bheka unyoko. Isikhathi sasingamvumeli, wayesebuhlungwini obukhulu, kodwa kwafanele ukuthi ayenze lento. Okwesithathu, leli verse lisifundisa into eyokwehlukanisa. Makabonga uJesu ophilayo.
ngithe uthando, ukutuba inyama nokwehlukanisa. Izinto lezi esifanele ukuthi zitholakale laphi kuthina singamakholwa. Sizwana bazalwane. uJesu waba ngumuntu ngokupheleleyo emhlabeni futhi enguNkulunkulu onjani ngokupheleleyo. Now uma esesesiphambanweni ngokwami lamazwi mhlasimbe mfundisi Malunga mangwabheka akekho kwi chronological order. Mhlasimbe leli lithi mame bheka indodana bheka unyoko ngangalithatha ngiyolifaka ngale mfundisi nasekugcineni bese ke lithi wakhe bisikhanda wenzani wafa. Sizwana bazalwane ukuba kwakuya ngokwayo. Haleluya. La uJesu wayese esehlukana nesimo sokuba ngumuntu manje, esembatha ingubo yokuba nguNkulunkulu lona enguye. Ayisizwana bazalwane. Na kwasekufanele ukuthi okwasemhlabeni kwehluke noma azehlukanise nako ukuze ahlale ngakwesomnene sikayise. Makabonga uJesu ophilayo. Ingakho thina bazalwane silevangeli lokushiya into bese uthatha into. Hawu makabonga uJesu. Asithathi noma asihambi nakho konke. Naye kwakufanele ukuthi ahlukanise manje. Uzathi ngolunye usuku uJesu othanda uyise noma unina ngaphezulu kwami loyo akangifanele. Ayisizwana bazalwane. Ngamanye amazwi noma wayebathanda kodwa kwasefika isikhathi sokuthi ahlukane nabo. Ngoba sikhona leso sikhathi mangumzalwane sokuthi hlukana nabo bathandayo. Ayothi ngimtshele ngabashiya bakithi, ngabashiya ubaba, ngabashiya umama, ngabashiya amadlozi ngenxa yokwazana naye. Ngathatha esinye isimo. Ngoba sisevangeli lani lokushiya into bese uthatha into. Haleluya. Asihambi nako konke. Haleluya. Asihambi nako konke kuleli vangeli kodwa siyehlukanisa ukuze ubone umbuso wezulu ukhona izinto okufanele uyiyeke beyithanda abantu kodwa wena uyiyeke. Haleluya. Akuthi abantu bezithanda izinto kodwa ngenxa yokumazi yena wena uhlukane naye. Hayi angizwa bazalwane ngithi uhlukane nento okade uyithanda kodwa ngenxa yokumazi. Ngoba sevangelini lokushiya bese uyathatha. Haleluya. Yebo ngikuthanda mame, yebo nawe mfundi bengikuthanda kodwa manje angibhekane nodwa ngoba khona la ngiyakhona. Haleluya. Khona la ngiyakhona. Asikwazi ukuphambana. Asikwazi ukuphambana. Uma wena usathanda abantwana bakho uNoJesu, usathanda ingubo usathanda ingubo zakho uNonkulunkulu, asikwazi ukuphambana. Hayi bandiswa bazalwane. Asikwazi. Awakahlukanisi. Kunezinto webazalwane, kunezinto kufanele sishiye ngempela manje. Siyathanda kodwa ngenxa yakhe kufanele sishiye. Ibasic yakholwa. Asambe nemjolo. Makabonga uJesu ophilayo. Asithi isikhonza sibe sidakwa. Asithi isikhonza sibe sihamba inyanga. Asithi isikhonza sibe sihlabela amadlozi. Hayi angizwa. Asithi isikhonza sibe sijija ngeintambo ezincane nasezandleni. Siyakholwa bazalwane. Sithemba uJesu yena yedwa. Siyakholwa. Simele ukufunda ukwenza njani bazalwane? Ukwehlukanisa. uJesu ikhombisa lento ngothando. Haleluya. Uyikhombisa ngabantu abebathanda kakhulu. Okuthola umfundi lona onjalo wayehlala njalo esifubeni sakhe. Ngamanye amazwi wayesengahlukile nomfowabo noma engasahlukile nengane. Angazi njengoba unezakhe ingane unamathele kangaka kuzona. Zize zikulawula.
Makabonga uJesu. Mame bheka indodana. Indodana bheka unyoko. Ngiyacabanga ukuthi laba babetshena babuka emehlweni. Uthi makabonga uJesu. Ngiyacabanga ukuthi mhlasibe yake yathi ukubadida lento. Ukuthi ngabe ngampela uthi. Kodwa wayikhombisa ukuthi isimo sesithatha manje. Haleluya. Usethatha isimo soNkulunkulu. Eseqedile indima yakhe. Haleluya. Nomsebenzi abewubekele sewuqedile. Kodwa akangashiyi bebodwa. Athi I will never leave you nor forsake you. Khona umuntu manje ongabonakala izinto zingahlangani kuyena. Uze kube ngathi uNkulunkulu ushile, yeye uNkulunkulu akashiyanga. Akashini nodwa. Awamen obazalwane. Futhi akalibele. Haleluya. UJesu nothando, uNkulunkulu nothando ukuthi angimemezele ephasini ukuthi wena ungakamtholi. Nawu sengamthola. Kuthi ngisho njalo nje. Ukuthi impilo yakho ungayinikela uKristu Jesu. Nathi uthando olumangalisayo. Naku uNkulunkulu ongashiyanga. Naku uNkulunkulu ongalibalanga. Igama lakho uJesu. Owanikela ukuphila wakhe esibabane. Woza kuJesu. Woza kuJesu. Woza kuJesu. Woza kuJesu. Woza kuJesu. Wena ungahlangana naye. Nathi ithuba. Kuyiphasika. Haleluya. Asizele ukugida kuphela kodwa sofuna lemphefumulo engalazani naye ithole lo Musa. Nangu Musa. uNkulunkulu ongashiyani. Nangu Musa. kaNkulunkulu ongasilibali. Mame bheka indodana. Indodana bheka unyoko. Haleluya. uNkulunkulu ongashisi sodwa. uNkulunkulu nathi. Nathi singasithola umuntu othi yebo ngiyalandela ukulandela. Ngiyalandela ukulandela einkozweni. Ngiyama kuyiphasika kuphela kodwa uJesu. Kodwa uJesu angikaze ngimamukele. Engathi singake sithole lo muntu. Nanti ithuba uNkulunkulu ekuvulele. Mhlasimbe ngabe lokugcina. Asazi. Kodwa uNkulunkulu uyalivula leli thuba lokuthi nawe ongakazani naye uthole lo Musa. uNkulunkulu ongashiya. uNkulunkulu ongasilibali. Segu dambama ilanga lonase Sona anga mathuzi Shall umfundisi umbukizana abazalwane ethi mame bheka indodana ebandleni lakithi laseMashiwazi.